Sibingelele bafowethu igama lami ngomzwa bafowethu inkentshane njengoba nazi ukuthi bafowethu samankentshane oqalayo ukufika kuleli khasi sicela achofoze laphana usubscribe button a comment a like laphana epage la King Zoso TV mowenza kanjalo ke bafowethu yobuyibekele emathubeni ukuthi noma ngabe imuphi umsebenzi esiwupostayo noma mhlambe ngabe imuphi umsebenzi esiwufaka kuleli khasi ufikelele kuwena kuqala ezandleni bafowethu njengoba nazi ke guys ukuthi silana ngenkinga ekhona masihlangene kanjena kusuke sekukhona inkinga ekhona ke bafowethu ekufanele siyixazulule njengamankentshane. Siyabonga kakhulu bafowethu nangakho konke enisixhasa ngakho noma mhlambe nesigqugqumeza ngakho siyawabona ama comment siyawafunda nakho konke ke bafowethu enisitshela kona siyaqhuqhulezeka lapho ke bafowethu siyacela ukuthi niqhubeke ni comment ni like ni subscribe bafowethu ofika kuleli khasi lapho bafowethu niyazi ke nani ukuthi ke inkinga esihlangabezana nazo zingakanani bafowethu siyacela ke nisithandazise nakho konke mhlambe nambe nathi nize nifike lapho esingakwazi ukufikelela khona. Siyanizwa ke nalapho enisho khona ukuthi bafethu kufanele singeze ama bodyguard because of umsebenzi wethu ubucayi ngalendlela exa kusathane kodwa ke sizoyihlela yonke leyo nto leyo sisahlela sohlala phansi sibonisane nobafo sibone ukuthi senza kanjani bafethu njengamanje si nomndeni lana engicabanga ukuthi khona inkinga anawo usibhalelile ke kodwa ke bazosichazela konke bafethu abasibhalele ngakho ukuthi basibhalele ngani ngoba thina sesifunde yonke into abasitshele yona. Ngiba mnganami bafethu sifike la ukuthi lo mndeni bona bazochazela bafethu sebesitshelile thina but okubalekile ukuthi bachazele nini istory ukuthi sihamba kanjani bafuna futhi sibasize ngani bafethu. Sanibonani njani futhi mfowethu ungachaza ukuthi umfowethu ubani wakahle achaza noma ukuthi ngazona kanjani nomama yonke leyo nto achazela babukile lapha ekhaya. Hayi igama lami Siphelele wakwanzuza yeah Mawuzane Nzuza naye Nzuza yes Mahuzalana ya uma ngizala impela nakhona uyayibona ukuthi ngize ngithi nje unzuza kahle kahle fanga ufuza ungabe sibiza isibongo ngibiza isibongo bese kuyisona sika baba lo kuyena engize ngayo namhlanje. Yeah. So manje mfowethu mongase nje mhlambe ungibeke nje kancane mhlambe iluphi usizo namhlanje ufuna sikusize ngalo noma mhlambe sinisize ngalo ngoba ngibona nesimo engathi uma akekho right. Hey shuthi lento iqale kanje bekuyi last year December bese umndeni nje sihleli kahle ekhaya ubaba nayo ma sihlala eGoli. So ubaba ke beumuntu onokubuya ahambe amatoho anyamalala nje isikhashana kodwa kona sasixhumana ungeve mhlambe khona into engathi mhlambe khona ama challenges ukuthi emndenini khona inkinga ekhona yabo. So ehambeni kwakhe kuhamba isikhathi anga acting indlela abejwayele ukuthanga njengokuthi mhlambe uthothi uma siyaxhumana efonini ngiyakhuluma mhlambe khona engikhala ngawo ngithi khona ekushodayo noma khona engidinga or umana angekhala la ngento ethize kwangabi ke kanje wayesa right. So esenzweni sakhe menza lokho kuhamba isikhathi la ngabona nami ukuthi kulezi zinto engizenzayo like umphanto wami awusabi enough ngoba manje nobaba unokushoda ekhaya yabo angazi noma kukhona umuntu esifazana umphazamisayo noma imisebenzi angazi kodwa nje bese all of a sudden nje vena angatholakali yabo bengatholakali kwaya uma bevele umuntu ohlala ekhaya so bengeve umuntu ongathi ubhizi kakhulu emadokweni ngoba ithama lisebenza kahle yabo lingekho into engathi inkinga khona lapho yabo. So akusukeke lapho kufika isikhathi la ngize ngibona nami ukuthi ngeke angizame kwamatoho yabo ngikuzame kube ikona ke phela ukuthi akho qualifications atheni nginawo phoqa ukuthi uma akahamba kusebenza yabo ahamba usebenza uma
noma ahamba asebenza uma shuthi badi lelo umsebenzi awutholayo uthola endaweni engathi i-distance sure ekubeni i-distance kwalapho ke ufika gibele uma kwenzekile nami emphantweni wami ngim-edela imali ngoba begibela kabili indawo sokukhululeni uloku ushilo la ukuthi emphantweni uthi uyafuna amatoho kuyabheda umphanto kanjani obuwenza mhlawumbe just ukucacisa ukuthi umphanto kanjani mhlawumbe udayisa ubuhamba amatoho ubuwenza njani umphanto kanjani specific ukuthi umphanto kanjani lobuwenza bafo umphanto ngazwana nabantu abarong ngazwana nabantu abarong ngeke ngazi ke lonto mhlawumbe engayidalula hayi khuluma nje qhawe khuluma nje ungasabi yabo nje wonke umuntu unendlela yakhe yokuphila wonke umuntu unamaphutha wonke umuntu umuntu perfect kahle nathi njengoba sila sikho perfect sinezinto eseke sazenza sikhula sinezinto yabo esingathayo esingekho proud ngazo but ngifuna ukuthola la ukuthi umphanto okanjani indlelani ngoba ngizokhala ngamatoho yabo kodwa manje ngibuza ukuthi emphantweni so ngifuna ucacisele nababukeli ukuthi umphanto ondlelani obuwenza i-time mfowethu laleling sport la ekudriving yabo kumnandi nje ingakenzeki lento yenze ukuthi avena kube ngathi ucut off ngathi akazwakani noma uthi ukephi yabo mayekwenzekile afika mayifikile nje angithathe ngemoto sihambele kuyintantelo ngemoto kube mnandi menje yabo i-experience ke nje emnandi kumina leyo enjoying kwami lokho ngangifunda ngangeva ukuthi ngienjoy ukuthi ngihamba nobaba nani yabo so ngangifunda ngagcina ngiyibona ukuthi hayibo ngikude ekudriving yabo so mangithe emphantweni kunabafowethu basiye sihambe nabo siyofuna amatoho nabo yabo nabo abasesimweni nabo imndenini yabo ngeke ngisazi ke specifically ngoba ngabathola khona nami ngithi ngiyobheka okwamatoho yabo makwenzeka ke lokho kushuthi bona i-information abayikhipha ngeyabo ukuthi kunezinto abazenzayo ukuziphilisa bona eceleni yabo kanti kulezo zinto abazenzayo kuntshontshwe imoto yabo okuthusayo ngoba emndenini ubaba bekumuntu owaziwayo ukuthi uyisebenzela kahle uyahamba uyafika ngaleso sikhathi ngilo amfana nje ongathi usa cheese boy ebukwabanye abantu makulokho nje so mase kuzwakala amahebe zokuthi khona izinto engizenzayo ezinjengana izinto ayiphindanga zafana so njoba ke ioledi esewumuntu obekade esebenza kude njoba ngibuye ngihluleke kwesinye isikhathi ngihluleke kumgibelisi okuphoqa ukuthi ahambe ngeenyawo i-distance engabi hour okay bese ngiyaxolisa ukukhuluma but ake ukuchazela ababukeli kahle ngiyayizwa indaba yakho kodwa ake uchazela ababukeli kahle ukuthi wena yini usibhalele ufuna sikusize ngayo kahle yini esilethela ekhaya yenza ukuthi wena usilethela ekhaya ufuna usichaza indaba uchazela ababukeli usosichazele thina but bona ufuna ubachazele ukuthi yini ofuna thina amanketshane sikusize ngayo yini inkinga enibhekene nayo ninoma bafuthi bese ngiwuzwile umsebenzi wenu ukuthi niyawenza sinomala akukuhle kahle ekhaya nanoma bese ngichazile ukuthi bekumnandi kanjani kodwa akukuhle kahle khuluma qhawe yini engenhle kahle inhlalo indlela yokuphila siphile ezifa abantu abalahliwe ekubeni umuntu okuyena engabe uyasiprovide ayisenzela konke ukhona uyaphila ubaba yebo uyena ubaba solo kahamba siyakhuluma naye efonini abe umuntu ongathi ukhona aphendule ngaleso sikhathi aphendula ngaso anyamala leside isikhathi menyamala leside isikhathi sibona ngama status athi sendaweni ukuthi wenza izinto ezukuthi mangifona ngikhala ngezinto engikhala ngazo ngize ngimphose kuyena uma ngesinye isikhathi nxa ukuthi ngobuye ngihluleka nokuyibamba indlela okumhlonipha mhlawumbe noma ngoba mhlawumbe uyena ongakhuluma kangcono naye angimtholi mawuthi awumtholi ubaba mfowethu mhlambe uhambe nini uhambe kanjani mhlambe ekuhambeni kwakhe njengoba bengingachaza uhambe as umuntu njoba uma ekade esengozini unqamle ngisathi nje ngisazochaza lapha uma njoba ekade esengozini ngalenkathi ngikhuluma indaba ukuthi
ukugibela kwakube kungihlula ukuthi ngimprovide ngezimali zokugibela wangena engozini ingozi yani yemoto ku freeway washayiswa njengoba ubona ihleli kanje wheelchair washayiswa imoto ekushayisweni imoto kwakhe isingezansi sonke safa masifi isingezansi ubaba ukhona ngaleso sikhathi nanoma ekona lo muntu awuyena emva kwalapho seqeda kwenzeka lonto sa attend izinto zezibhedlela sa attend udokotela samthola kodwa futhi usadinga nommeli ubaba ke lapho wahamba ewumuntu ozolungisa lezo zinto ebesabuya yonke into sey right kuphume nazo izimali zakho ukulimala which is uRafa mana mfethu nama ngifuna ukuthola la ukuthi ubaba ukwenzakalani ubaba thethani kwenzeka yonke lento emva kuba namba ibhedlela nayilungisa lento yaRafa amanzi angenilungisa noma kwenzakalani kahle mina mfethu ngangihamba naye ubaba cause uma wengeke vela akhona ukathenda lezo zinto eseyinhlungwini emva kwengozi ngangihamba naye ubaba sihambe si-attend lezi zinto kufunakale imali zokuthi akwazi ukuhlinzekeka ngendaba yesingezansi sakhe ubaba wabo umuntu kushuthi angazi ngoba khona la ngabona khona izinto zibheke ngasekulungeni ngoba nommeli wayeseshila ukuthi sekuyasondela mhlambe in the space of a month within leyo space of a month into engenza ngisole kakhulu khona ukushaya amanzi ubaba wayenokuvena nyamalala yabo enyamalaleni kwakhe achaza istory sokuthi ulungisa yona into kamama yabo wathi sekusele boma 2 weeks ummeli uthe uyayi-approve indaba ukuthi imali iphume njengamanje mfowethu yini oyifunayo ke manje ngiyasiza istory sonke uyasichaza yini ke manje osoyifuna ufuna kwenzakaleni kahle ngifuna ukuthola ukuthi ubaba yini ndayibalekayo yini ndayibalekayo understand ukuthi yini ndayibalekayo ngoba umuntu obalekayo ngoba unkosikazi wakhe lo unkosikazi wakhe lo bashadile unkosikazi wakhe lo uma wami unkosikazi wakhe njobe engatholakala emafonini afode makuzizwa ngathi kusuthi yena angazi kwenzakalani into ebingenzeki so mawami ninjani niyaphila siyaphila njani sikhona uPaula kwakho kule nkulumo kuthini kona nawe usho same kunjalo nje njengoba ichaza uNdodana umyeni wami wahamba nje emva kokuthi sekuzolunga konke wavele wasuka wanyamalala masimfonela ngelinye ilanga siyamthola ngelinye ilanga simtholi so asazi kwenzakalani akasi-update ngalutho so sifuna ukuthola ukuthi ngempela kwenzakalani mhlawumbe akasichazele kube uyena ozositshela ukuthi kwenze njani ngoba ngiyamdinga njengoba ngikulesimo nje ngiyamdinga njengomyeni wami ngiyamdinga ungakhali sekuyisikhathi esingakanani nje mhlawumbe uhleli kanje ukulimala kwami kunesikhathi mhlawumbe ngilimale ngonyaka odlule ngilimale ngonyaka odlule sekunesikhathi nje ngihleli kanje ubaba izinto sezingathi ziyalunga kwayima abaqala wanyamalala ngangazi ukuthi kwenzakalani ngaye masimfonela siyamthola ngesinye isikhathi asimtholi sayizwa nje leyo nto thanda kubanzima uthini mina mfethu ngifuna ukuthola kahle mfethu mama uthini manimfonela mhlawumbe manimthola ngithi niyashisa ngibeni imthombe ningamthola makhuluma na uthini uzoze ekhaya noma mhlawumbe uthini kahle masimtholile uyasithembisa ukuthi uyeza ekhaya masimtholile nje sakhuluma wakwazi ukukhuluma nathi ngalelo langa uyasithembisa nje ukhuluma njengomuntu impela oyisolayo ozosondela and uyasibona nesimo sami uyabona ukuthi ngimdinga kangakanani abe umuntu ozoqhamuka ozovela sihlala isikhathi simlindile lutho akaqhamuka asitshele ngebhizi yomsebenzi asitshele ngakho konke agcine ngaqhamukanga ingakho uNdodana ezewacabanga lelo suku ukuthi anibhalele wena mfethu njengomuntu okadusha ukuthi kuhamba nabo kwakhona balungisa izinto uke waya kumeli usuhamba wedwa usuyobuza mhlawumbe ukuthi waye ummeli amchazela isimo ukuthi kwenzakalani ubaba akasamtholi mhlawumbe uze process ukuthi ithini ihamba kanjani last time ngicela ukukhuluma angikwazanga bafuna ukuthi mhlawumbe ngiye khona ngoba indawo ekude la nakhonza khona ummeli kodwa
ey'nkulumeni zakhe ummeli into ayivele sivela izinto engathi approvile indaba yokuthi ziyaphuma imali. Hey, newethu ngicabanga ukuthi lolu daba lolu ngoba animazi nanokuthi uhlala phi angithi ubaba. Asimazi. Udinga usibhalile yonke into esenza sabhala. Uzomela si-track mhlawumbe ifoni yakhe. Yona kodwa inamba esasebenza. Yasebenza i-location ezosithatha iyosibeka. Iyaringa nje kwesinye isikhathi ayibambe. Shuthi abantu angabafuni thina. Ngicabanga ngifuna ukuthola-ke manje ake sithoba semfica. Ngifuna kwenzakaleni kahle kahle yini eniyifunayo? Ngifuna yenzeke uma kuthiwa siyamfica ubaba. Ubaba umyeni wami ngithi. Njoba ngikanje ngiyamdinga. Angikwazi ey'ntweni ey'ningi ingane yomfana akwazi ukuthi ingane yomfana ey'ntweni ey'ningi kunezinto engeke ikwazi ukungisiza ngazo engidinga yena njengomyeni wami. One lokho nje kubaluleke kakhulu. Two, asazi akasi-update ngalutho, asazi kwenzakalani. Sihleli nje sisefuna elimnyama. Ziphumile ley'mali. Ziphumile ley'mali. Ngiyamazi uTime mina. Ziphumile ley'mali. Yabo? Zayibhalwe ngayo imali. Ubaba. Ibona babehamba benondodana zayibhalwe ngayo baba imali. Mina bengihlele esibhedlela. Kona uma usungibuza mfethu ngoba angikhumbuli isihamba nama details. Ama. Yabo uma usungibuza kanjalo network imini yabo angikhumbuli isihamba nezinto engathi mniningane kama. Kunalokho wayemfonela emchecka kuphela ukuthi kwenze njani kanjani uzwani manje abe sakhuluma la kudokotela. Hayi asimlandeni bafethu. Khana nokuthi lento ngizama ukunderstand mhlawumbe mina ongena lolwazi lento yenza kanjani ukuthi imali umuntu bese engabi khona kodwa khamba umuntu futhi nommeli mhlawumbe bahlangene. Angithi lezi zinto ubugebengu ubuyenzeka between ummeli nomuntu yabo. Ngoba phela ummeli usuke azi naye ukuthi vele uzohlomula kuleli sabo. Manje mama ufuna kwenzakaleni kube khona imali ubuyize ngakuwena noma ufuna nobabuye bonke nemali ufuna kwenzakaleni? Ukuthi angifuni uqamba amanga ngazi kwenzakalani. Angazi kube ngiyazi kwenzakalani ngabe mhlambe ngikhuluma into ecacile. Kodwa nje ubaba kangibuyisela ukumbukwami. Ulungile yena la ikhona ngoba kushuthe ngathi Jabule. Bafethu kunzima lodaba lunzima futhi ngalendlela. Bafethu kulungile ake senze njena ke manje sicabanga ukuthi nomnewethu sizozama ukusebenzisana nalabantu baka IT yabo sikwazi ukutracka inombolo lezi zababa sikwazi ukuthi simthole la khona ngoba manje asazi nanokuthi ukephi nendawo but ke siyasuka njengamanje sokwenza lo msebenzi. Siyabonga. Bafethu ngoba besichaza ukuthi bafethu sebenzisana nabantu be-IT bethi sithole location njengamanje sihamba ngayo location yake khona bafethu kulo muzi la ezesikhomba khona besingekona so asazi ke bafethu noma somfica ubaba noma kuzokwenzana but location isikhomba nje impela la siyakhona impela isamlapha ayikashitshi so sazama indlela ukuyakhona manje sike endleleni yakhona bafethu sihamba ngayo location manje. Ithini lapho mfowethu manje? Hayi ngicathe 3 minutes manje. 3 minutes. Hey, lo baba wakho mfana ukathi uhlala kude yo nini samba. Ngivele fika kanjani nje kona kudinga ngapha. Futhi lana ngathi kusaba suburbs inyana nje. Hleli kahle. Hey. Icontroleke ke bafethu yabona especially wena bafo ngoba phela wena umuntu mhlamba yabo masifika phambili uyacontroleka ke singasazi ngifuna ukuzwa sesikhuza wena ke manje lapha yabo phela ukwenzala nakho ngathi itorezo engizwa na ngiyacela ngingaphamelwa imoya singaloko nje siphamela imoya sehlisa umoya lolo daba hamba nje size sifike lapho. Uyabona manje sithi 2 minutes la. Ayona kuningi kumele akucacise kodwa ekugcineni. Yeah. Kuningi kumele akucacise. Ngeke ngize Yeah.
Kona ngiyazi qhawe mfethu ukuthi nawe. Kwayikona ukuthi uma ungaphakami ngeke uma ungaphakami umuntu ehamba isikhathi singaka. Ya kodwa uhlisa umoya mfethu uhlisa umoya. Uzokhuluma fana la khuluma. Ngazi sesifike 1 minute. 2 minutes and la left lokho shothi ke sesiyafika. Hayi ngazi sesifike. It's 1 minute. Impela sesifike. Hey awuyibambe la mfethu. Ngimela hey zimalo siphazamisa nezinye imoto. Ake sisehleni ke sibona. Ithi la ka left. Bafethu ngathi khona la ngoba ithi la isizinye sesifikile phakathi kwale mizi yo2 but ngathi khona la njengamanje. Bafethu kanti akanje wena phela kale. Ya mfethu no. Hayi hlisa umoya siyahamba baba. Salokhuza. Cela uhlisa umoya mfethu. Asamba. Se. Bathi nemqasho la. Mhlawumbe aqashile. No one room la. Singibeke la imthunzi mhlambe balana nje. Ya umisa ngale mthunzi mafethu. Yeah. Don't know kana. Koko. Ono kana. Oh nangu sisi la. Sanibona. Sanibona njani? Hayi just samankentshani mana hayi lalela nje kahle vele sihamba nje ngiyabona interview abantu nje manje ngibona ukuthi anizo interview la ekhaya yona yonke imizi lena hayi cha hlisa umoya mawa sacela ubaba wakho bayigama Thokozani. Uthokozani? Sacela ubuza uThokozani singamthola mhlambe. Hayi akekho uThokozani. Akekho umuntu othi uThokozani. uThokozani ekhaya. Ngicela ukubuza kahle bani sizokubuza nje kahle kube kahle. Akekho umuntu omaziyo uThokozani wena umbuka wena ngathi ufana nani la. Amakhamera uzofuna uThokozani la ekhaya uzongiphathela amakhamera emzini wami. Ngicela ningihambele. Mana Sacela mama. Bafethi Ukhakaza phela kuyephi? ikhona yes isibeka la mfethu. Hlisa umoya. yini bo inkinga phela Mana asilwi sisa cha asingeni sicela uThokozani mangabe uyamazi noma ke sikhombise ukuthi mhlawumbe uhlala kuphi. Angeke nize nimthole phumani. Suka nento esimnyama la. Suka nobubi. Oh ma. Suka ndla. Kahlula bolani mama? Hey bo. Hayi manje isinto ufuna uThokozani emzini wami. Hey kanti abantu banjani mfethu? mama Ngizomama. Awubona umama nje ethe Wena lento akuphanyela umoya ayinasidingo. Ngabukela kukhona umsinde kuzo. Ya lento akuphamela umoya ayinasidingo. Oh na. Ubaba lo. Uyena Ubala senala. Ubala senala. Kodwa yini? Kodwa yini? Hawu yena ubaba kaSenzo uyena. mani uyena ubaba wakho lo? Hawu ubaba kaSenzo. Musungibamba. Thokozani. Senzo yehlisa umoya Senzo. Thokozani. Lalela mfethu sacela ukukhuluma nawe nje kwethu sochazela. Yebo kulungile siyazi. Baba kaSenzo Thokozani. Uyamazi lo mfana? Nangethi baba. Mfana wakho. Hayibo. Umfana wena. Khona nami unkosikazi wakhe. Nami
unkosikazi wakhe. Wathakana ngane Manini. Baba umuntu umthatha umntwana umthatha. Usungibamba. Yima mfethu. Kahleni. Lalela wena sizosiza wena lana. Yini manje yini bolento yenzayo. Sosiza wena manje indaba manje sothikela wena lana. Hayi manje. Hey, awumancane wena. Kwenzakalani? Yes. Nkosi Jesu. We baba. Ubani wena? Umkakho. Ubani lona? Yini ngakho manje? Yini ngakho? Usulithola usizo sikiyeke usisiza wena. Sikiyeke usisiza. Uzosiza wena. Yes. Manje kuba ngitshelile wena ngathi lawuleka wena. Wahamba kanjani? Ulembeza usanayo. Awusenayo unomphela. Hawu baba kasena. Fuck you wena thuli. Fuck you. Yini inkinga yakho? Fuck you wena thuli. Lalela. Manini. Sifuna ukwazi usikwenzakala ngendaba yemali kamama. Okay. Moto. Yonke size le. Mani moto. Kaila. Uzoyixasulula le nto ngeke. Yeah. Yebo. Ndodana yami le. Ya. Jehova Kodwa ngiyazi Lona. Senzo yima Senzo. Mana wesisi. Ehlisa umoya. Yeka wakhe. Baba awukahle baba. Awukahle baba. Mina. Awukahle baba. Isingane yami Asokhuza wena. Yes. njengamanje Ufuna ukukhuluma nomkakho. Ubungakhuluma lesikhathi. Ngalokho sihlangene. Awukahle wena. Yini man? Yini inkinga yakho? Asikhulumi nawe, asizanga kuwena. Asizanga kuwena wena. Ngihlala naye mina lona. Niyangula Yini inkinga yakho? Kuphela indaba zamakhamera Ngeke ikhamera ngoba kuba ngekho lana. Ngaba ngekho ngazi kwenzakalani. Awukahle mfethu. Awukahle. Uzokwazi ukulawula noma ngeke uzokwazi. Uzokwazi ukulawula noma ngeke uzokwazi. Uzokwazi ukulawula noma ngeke uzokwazi. Yazi into esizoyenza la. Sizovele sikiyeke yazi. Sizokuyeka uzisise. Uzowehlisa umoya. Uzowehlisa lo moya. Awume kancane. Mana baba. Lengane le njengamanje ize lana baba izofuna zonke imfanelo nanokuthi wena uhambe kanjani ekhaya. Lalela ke unkulu. Umfana lo ngemzala. Yebo. Akanalungelo. Akanalungelo isikhonto yazoyifuna. Mina ngisakhuluma nonina njengabantu abadala. Futhi sinendlela thina yayethu ayisekho ke manje lalela ke baba ayisekho ke njengamanje. Ayisekho ke njengamanje. Yabona njengamanje ayisekho ke indlela njengamanje yabo manje sinendlela. Lalela sisi ayikho azizanga kuwena azizanga kuwena umakhwapheni wena azizanga nje kuwena eyakho
kanjena wena. Yini inkinga yakho baba? Yes. Yini lento yenza uyathanda njengoba sekunje. Uyathanda uma ukuthi ilungele. Wena sizofuna ngokwethu ngasena ndawo. Yes, ufuna imali zamawala. Njengamanje wena Senzo yehlisa umoya. Yehlisa umoya. Nginalungele yabona njengamanje sengifikile nje manje. Yehlisa umoya. Baba, uzodlala asizangizodlala nje la. Asizanga uzodlala lana thina lalela asinazi kasodlala. Lento le and uzoyiphendula njengoba ngiyibuza. Ziphi izimali why uhleli la? Mfethu umdlwane kwena mfethu. Umdlwane kwena. Wena ufakele ngane inkinga. Wena owenza yonke le. Thokozani ufunani lana? Hey. Akenzanga lutho. Uthi mina ngisimanga. Uthi mina baba uthi mina ngisimanga. Wathi mina utholile lutho kanti. Hey sisi nesitefe man nestina wena. Nestina wena. Nginalo-ke nje manje. Yabona nje manje nginalo ilungelo ngeke uzumthini. Ungamthini. Uze nathi. Uze nathi lo muntu. Baba ungazongisabisa. Awuzobangisabisi mina uzobahlaza wena. Uzobahlaza. Nginalo ilungelo nje manje. Ningaweli kumina. Yini inkinga? Sifike nayo umkakho. Sinalo-ke njengamanje. Sinalo ngenkani-ke njengamanje ilungelo. Uzowehlisa umoya. Uzowehlisa yini umoya? Uzowehlisa yini umoya? Yini lento yenzayo? Angiyazi into enjena. Angiyazi into enjena. La uzosilalela. Kwenze njani Thokozani musukulwa? Kanti ulwelani uThokozani? Wenzani? Uzozwa ngathi ungasondeli imali lapho. Khuluma. Yona-ke into engingayifundela. Asinandaba. Wawukushiya. Wawukusonke lesikhathi. Sizokwenza lento sizoyenza ngomnkunzi ngomnqwele. Lento le uzoyiphendula nje manje. Senzo kodwa le ngqawo azosizakala kanjani Senzo? Usizakala kanjani? Ukusonda kithi uyezwa. Akafuni usondele wena yima la ukhulume nomkakho kuphela. Yes. Lalele ukuthi emva kwesikhathi esingaka wahamba wangishiya nginjeni. Uhleli la wenzani? Ziphi imali zikamama? Ngilalele usungibiza khuluma. Baba khuluma sinasikhathi sonke la. Asinasikhathi sonke asizange ukuthi uzojola la. Magama kufanele ngikubize yakho. Yini uqamba amanga? Yini ndaba uqamba amanga? Yini ndaba uqamba amanga? Ngicela useqoqa nje komndeni. Nembuza leni ngaka. Lalela leyo baba ungazosiza ngembuzano yes. Ungazosiza ngembuzano yes. Kunendlela yakithi yokukhuluma kwezimali. Indlela yakithi yokukhuluma. Wena wazidla ziphi? Manje ngempela le. Ukuthi nje mkambo usho ukuthi ngempela ezomese ngibhekelele.
uyathanda wena. Lalela mnumzane, lalela mnumzane. Hayi wena. Ufuna ukubona? Ufuna ukubona? Ufuna ukubona? Ufuna ukubona? Akwazi baba, akwazi. Yini inkinga yakho? Yini inkinga yakho? Usungikhoshisa. Yini inkinga yakho? Thokozani ukhuluma nami, khohlo senzo ukhuluma nami. Hey awulawuleke wena baba, awulawuleke. Hey awulawuleke. Ungazosabisa. Hey wena ungazosabisa ke njalo. Uzozwa ngawe ke manje. Baba. Hey. Kisumoya baba. We baba. Kisumoya baba. Hawu, sakulethi. Ungazosethi siyakhokotha wena. Yes. Hawu. Bamzuza. Thokozani khuluma, Thokozani. Bamzuza, ngicela Asam. Bamzuza. Sambeni. Salani. Ungangibizi. Uyakwazi ekhaya. Uyakwazi ekhaya. Ngiyajwayela lo baba lo. Hayi ngiyazi indaba kaThokozani mina. Bafethu nibantu bemzima sibhekane nabo laphana. Siyona nje sisazophinda sibuyele laphana sizame ukuthi sihlele izinto ngendlela njengamanje kuphela sazokhuluma nalaba bantu ayikho into abayizona abazwande bodwa ayikho into ekhulumekayo so ngcono sihlele olunye usuku ukuthi nabo abantu siphinde sibuye sikhulume kahle mhlawumbe ngalona ngisaba khona abantu bafethu kunzima bafethu basicela isibonise bafethu singenza njani